Bafowethu, uyabona inkatha bafowethu idlala ngabantu bafowethu. Uyabona lento uma singayiboni la. Hayi, siyazizwa indaba yengane zakwethu. Siyazizwa indaba. Mawukuthi nani niyabona. Nabanye bayabona, isilima kuphela singaboni. Ngalahla amavoti emgqonyeni kam 2026 uyeza ngane zakwethu. Uyeza. Ake sibaboniseni ukuthi isikhathi sabo siphelile. Since 1994 ake sibaboniseni ukuthi isikhathi sabo njengamanje siphelile. Siphelile isikhathi sabo ake sibaboniseni njengamanje. Asingazenzelini phansi. Makuzokhetha ingane zakwethu ezifike sizenzele phansi manje thina bese sibuye sizobalisa futhi. Ayishintsheni ukwenza. Le ndaba kuba umkhaya le ake siyekeni. Ukuba umkhaya igcinene ungasenzeli lutho. Lokuba umkhaya akusenzeli lutho. Umuzwe lokho ukuthi into yasekhaya ibona iyabhetha. Shiya phansi lento. Abantu ufuna ikusasa leingane zakho liqhakaze. Ufuna ukubona indawo yakhe intuthuko. Kuyothuthuka kanjani umsala ukuthi hayi umkhaya wani. Umuntu akubhedela. Esebenzela ukondla izingane zakhe. Angamlandaba nathi nanisokola kanjani. Shiyani phansi leyo nto leyo. Shiyani leyo come 2026 years. Asinikezeni MKE2. Uyabona njengamanje the political party busy njengamanje yenza ama-event, ama-support team, ama-support group, yenza yonke into ayimile. MK lokhu kwavota ngeyi-29 ongazi ayigent kusayiwo okhethweni akafika futhi okhethweni kwa-2026 aselinyaka wonke. Kodwa still MK nje lokhu imile, MK lokhu isebenzile, MK lokhu immobilizile, MK lokhu ivelile kubantu. Yenzani njalo ke? Anibaboni bekhankasa, anibaboni benza izinto emphakathini, aniboni activity abayenzayo. Kodwa masene kuyovotwa nitho umkhaya wani? Ukha uzokwenzani? Uzokwenzelani umkhaya? Kusizani lokho ukuthi ungakwethu ngibe ngithakathwa uwe. Nithi ungakwethu ugombela kwesakhe. Shintshani yonke le nto leyo. Yini kwaNongoma sekumele nishintshe le nto? Sebenixhaphaza isikhathi eside since 1994. Sida kakhulu isikhathi. Lokhu kuphatha ngehawu kwabo kuphelile nje ngamanje. Futhi abantu abazokushintsha yini? Kusho mina macecece. Siyazizwa indaba. Lento idinga nina ayidingi umuntu. Ulokhu sibuya sobalisa ingane zakwethu la ngeke kusisize. Manje siyabona kona lapha phambi kwethu. Kubalisa kuzosisiza ngani? Ngeke shintshana ukwenza. Niyothi ngasho shintshana ukwenza ngizobona mehlo kwenzeka. UNongoma kudala waba idolobha elingcono kunawo wonke amadolobha aseNorthern KwaZulu Natal, but still kuyafana kuna robot. Idolobha elikhulu kanje. Wakhona nje office la kwaTepa, cabanga office la kwaTepa la seyimayini. Cabanga imayini kude kanjani uNongoma. Futhi uNongoma ukuthuthuka kade wabakhona. Zonke izinto bezizenza kwaNongoma thina. Even thina emakhabe sazi ukuthi uma uboshiwe uzobosha ufudulele post station kwaNongoma. Because bekwazi ukuthi kwaNongoma ibona abantu abanama resources, ibona abantu abakwazi ukwenza izinto zenzeke, ibona abantu abanespace sokuthi bengaoccupy iboshwa. Sikhula sizingane, uyangibona ngalani manje? Khehla ngigugile manje. Ngikhehla ngigugile. Still kusafana. Lokhu nithe umkhaya. Ngeke wengane zakwethu ayikho umuntu oshintsha leyo nto leyo. Yini?